Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhontsho nganje ngephuzu umajiji qomane. Bathi umfana empane semncane oda ngabathi diabetes mdala ntica. Ingane ihlaza ceba amsuwela bakithi ufunde abaphathi bezoncamela lo deputies bathi intombi zimdansa ngetshabe. Sithi umuhle webhontsho. Umuhle emajiji qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Ngaphambi kokuba singena odabeni lamfowethu. Ngizocela ukuthi uma unesifiso sokuphawula uphawule ngesikhuluma ngakho namhlanje yabo ukuze sokwazi ukuthi sisizane lesizana khona and I hope ukuthi khona ozokufunda okuncane so inhloso phela njengoba ngihlezi ngisho ukuthi sifundisane yabona ufunde lapho nalapho ukuze sisizane nami kuningi ke ngikufunda kunini abanye baya comment abanye baya send ama emails kuningi abanye bayafona besho ukuthi ukukhulume ngokuthi so ngiyathemba ukuthi uzoyithokozela le video so ungakhohlwa ukulike ivideo yamqeqeshi wakho sisazi uqhubeka sifundisana so umfowethu ubhalile wathi ke sawubona umqeqeshi ngiyathemba uyaphila well ngiyaphila mfowethu ngithembe na ukuthi uyaphila la ukhona so uthi umfowethu ke umqeqeshi nginesicelo nje lana sokuthi uke ukhulume ngalabo male bestie abakhona ukuthi kuyaye kumele umkhiphe mase kufike wena noma umnyeke well yabona ngaphambi kokuba siqhubeke ngizothanda nje ukuthi sikhumbuzane ukuthi yabona umuntu othandana naye awumshayeli umthetho kufanele uzijwayeze lokho ngiyazi le nto izwakala kanzima especially lezi insizwa esiqhamuka nazo le emakhaya zinenkani ngiyazazi so ziyazitshela ukuthi hayi intombazane fanele ushayele umthetho fanele izwe ngawo fanele kukhaleza kwisigini so umuntu othandana naye upartner wakho mangabe umhlonipha awumshayeli umthetho because akasiyona ingane so yini oyishayela umthetho ingane oyitshela ukuthi yenza ukuthi hey uzomthethisa nani because ingane and uyayifundisa but mangabe usothandweni nomuntu lo muntu akufanele umshayele umthetho fanele umbonise ngendlela yakhayo ukuze naye mhlambe mangabe enephutha la ibe nephutha khona ezokwazi ukuthi afunde kulona yabona kusizwane phela inhloso yothandileyo ukuthi kufanele ube ngcono impilo yakhe improve ibe ngcono kunalokho ebeyibona eqaleni yabo so umuntu othandana naye awumshayeli umthetho uyambonisa yabo awumshayeli umthetho ukuthi enze nani ngasiphi isikhathi nani yabo so yini kumele bestie muthando ngathi vice boyfriend noma deputy boyfriend ngamanye amazwi isekela lakho yabo so manje umuntu wakho no male bestie okwazi ukuthi isekela lakho ke leyo liza shoulder to cry on mangabe nenkinga uyagijima ekumale bestie uyangikhalisa so male bestie uzomduduza ayikho enye indlela angamduduza ngayo yabo so kweziningi indlela zo male bestie omunye male bestie uthola ukuthi mhlambe wazama wayishayela intombazane but izinto zangahamba kahle so agcine kwi friend zone so lokho ehleli lapho ibuye imlahleleke mhlambe uthola intombazane imbambile nje just ukuthi imsebenzise but akuyena lo impela emdinga yabo so uthola ukuthi male bestie ngaleyo ndlela omunye uthatha male bestie but akazi ukuthi male bestie yabo wazi ukuthi yabo intombazane mani babili uzothi inibhangqile wena mangabe itshela ithi male bestie but lo male bestie akazi yena ukuthi male bestie wazi ukuthi intombi yakhe yabo so uma ungathi asimfaneleke male bestie uyabona sithi ngaphela uyazwana naye ngithi so nami kufanele ngimazi kunani kuyoba inkinga yabo so ke male bestie into kanjalo it's a deputy yakho ngamnyamazo all right but ake ngiqede la uthi mfowethu ke ukuthi kukhona omngani wami lana unenkinga yokuthi washela intombazane yamqoma kanti le ntombazane ino male bestie so ke uthi mfowethu ke lokhu ikuthola sebejola manje inkinga lo male bestie akanqene ukuthi if a mall avele ecela intombi yamngani wami ukuthi imphelezele be mall futhi lo male bestie useze ubuya nase Florida ekhiphe intombi yamngani wami so uyacabanga ke ukuthi njoba be mall
yabona phela into abantu ngiyabeya emall beFlorida kukhishwana yabona into ekufanele uunderstand mangabe usothandweni you compromise kwezinye izinto yabona akufani mangabe usingle noma ususothandweni kunomehluko omkhulu yabo but ake ngiqedela uthi futhi uthe umnganami esetshela intombi yakhe ukuthi akahambisani nalento kumele iphele yona yathi ayikwazi ukushiya lo male bestie ngoba sebebe abangani for isikhathi eside engakahlangani nomnganami lokho ukhomba ukuthi lo male bestie uyi first priority kule ntombazane not boyfriend yayo yabona so uthi mfowethu ke le ntombazane ithi iyamthanda impela kodwa ngeke imiyeke lo male bestie so mfowethu ivala lapho so yabona alikho icala mfowethu ekuthenini intombazane ibe nomngani wesilisa angisho njalo noma wena mfana alikho icala ekuthenini ube nomngani wentombazane but imngcele boundaries fanele uwazi yabona so imngcele iyaxabanisa kakhulu even emakhaya uthothi indona namakhosi kaxatshwana kubanga imngcele omunye usejobela emngceleni omunye yabo so mangabe wazi umngcele ukuthi cha ngiyagcina la yabona mangabe sengigeqa la ngisuke sengenza into engafanele yabo so mangabe ukwazi lokho kuyasiza kakhulu ekuthenini uavoid inkinga eningi yabo kanjalo ke as much as umuntu uzwana naye let's say uzwana nentombazane but anikwazi phela ukuthi nikhiphane niye ko Florida niye emahotela niye emamall zonke lezo zinto lezo so lo mjita athandana nawe ucabanga ukuthi ucabangani yabo shothi kukhona enikwenzayo vele anikwazi ukukhiphana nje yabona so as much as ithiwa nenzi lutho ke but lo isoka lakhe lizocabangana yabo so umshiya nomcabango ongemuhle and uthola ukuthi uzogcina engasakuthini yabo because nawe awucabanga ukuthi intombi yakho ihambe nomngane wakhe wesilisa awumazi wena lo mngane wakhe bahambe baye eFlorida noma baye hotel as much as you uyamthemba but ngeke uzuyithembe leyo nto njoba beye hotel bokwenzana ehotel yabo so izime kanjalo so kulesimo sakho mfowethu mhlawumbe into engasiza njoba ngisho ukuthi umuntu awumshayela umthetho ngeke ukuthi yabona lo mngane wakhe angisafunda into ehlangene nayo ufuna ukuzwa ngaye nje mblock no mangabe ukhuluma kanjalo well mhlawumbe omunye angakhohlisa athi hayi ngizomblock ngeke usambona nani ngizohlukana naye whatsoever but wazi kahle ukuthi sengizofihlela wena ukuthi ungabusabona yabo so into ongayenza ukuthi ukhulume naye ngendlela yakhe yabo umtshela inkinga obhekene nazo nangendlela ozizwa ngaye ngalowo muntu so into ongayisho mhlawumbe ungamtshela ukuthi yazi sana sami kunomehluko phakathi komuntu osingle nomuntu osothandweni yabo indlela owenza ngayo mangabe usingle ngeke izifane nomuntu osothandweni so mangabe usothandweni you compromise kwezinye izinto ngihlezi ngilisho ukuthi angilazi igama lesizulu kufanele ngilithole la compromise because mhlawumbe abanye uthi ka understand what compromise uchaza ukuthini but kwezinye izinto you compromise mangenza isibonelo ake sithi mhlambe kade usingle thola ukuthi wena winsizwa engathandi kulokho ibika ukuthi kufanele iyapi ngasiphi isikhathi yabo awuyithandwe naleyo nto lokubikela umuntu usingle but because ususothandweni nomuntu leyo nto kufanele iphele yabo as much as ungathanda ukubika but because khona umuntu osunaye well kufanele ubike ukuthi akwazi phela ukusuka angenza isibonelo sithi usegoli yabo mhlambe uzoya eThekwini so unentombi yakho othandana nayo nomuntu wakho othandana naye awazi ukuvela usuke kuphi eGoli uye eThekwini ngaphandle kokuthi umazisi so mangabe wenze njalo ivalue yakhe awuyiboni awumhloniphi and so ake sithi mhlambe uyasuka ke eGoli lapho ekhambeni kwakho ugcina usuba nengozi emgaqweni seThekwini usuphakathi eThekwini ube nengozi so mangabe sethola umuntu wakho uthi ube nengozi mina ngazi ukuthi usegoli so ube nengozi eThekwini kanjani akazange angitshela yabo so ake sithi leyo ngozi mhlambe kushaya inyawo yakunqamula inyawo usuku wheelchair yabo usuhlala ku wheelchair so leyo ntombazane kobalula ukuthi kushiye because as much as ibikuthanda yona
wena awuzange ukhombise ukuyihlonipha, awuzange ukhombise ukuthembeka kuyona, ivalue yayo ubungayiboni because ukwazi ukusuka ibanga elide kangaka ungayitsheli ukuthi uyapi, yabo. Kanti mangabe ake sithi umtshelile wathi ayisona sami zoba nohambo ngisuka eGoli ngiya eThekwini, ake sithi mhlawumbe ingozi yakwenzakalela okanye umthothi mhlawumbe uzolokho ekucheck endleleni, ukuhamba kahle usufikile nani yabo, noma ake sithi ingozi yakwenzakalela ke usulethe eThekwini because ubumtshelile, ubumhlonipha, ubuyibona ivalue yakhe, noma eseza ukuthi ube nengozi yakunqamula inyawo usuhleli wheelchair. So amathuba amaningi omunye uthola ukuthi uzokwazi ukuhlala, yabo, as much as usuku wheelchair kanjalo uzokwazi ukuhlala because ubumthanda kahle, usa right, inyawo zakho zisakhona ziphelele, ukhombisile ukumhlonipha, ubumazisa mangabe uzoba nohambo, yabo. So ivalue yakhe ubuyibona, yabo. So kanjalo ke noma uthothi wena mfowethu kunensizwe kunamantombazane ozwana nawo, ake mhlawumbe uzwana nawo sasingekho, but because usothandweni ama-boundaries kufanele uwazi manje. Angisese ukwazi uvele nikhiphane nehotela neFlorida nekuphi, ucathi intombi yakhe izocabanga lapha, hayi umngane nami intombazane nje asezilutho, no, awumnikeze ukuthula ngaphakathi kuyena, yabo. So yazi ama-boundaries, umngcele kufanele uwazi. Ingakho namakhanti uthola ukuthi even namakhanti uthola ukuthi kunemingcele, yabo. So kufanele wazi umngcele, mangabe uhlele ukwazi umngcele ngoba nenkinga. So iloko bengakusho mfowethu, umtshele nje kahle ukuthi yazi hayi ukuthi uyalwa, hayi ukuthi mhlambe umshayeli umthetho, cha uyambonisa isinqumo sakhe yena ukuthi ngalo male bestie uzokwenza njani, but at least umtshelile. So mangabe ubona ukuthi uyaqhubeka noma akazimisela ukuthi cha lento yabo ukukhiphana nani iphele, fana nokuthi ufonelwe icolleague yakhe mhlambe imfonela ngo8 noma ngo7, baphuma u4 emsebenzini but imfonela ngo7, imfonelani ngo7, imuphi lo msebenzi okufanele kukhulunywe ngawo ngo7, na iPhone yakhala usephumela eminyanga, hayi colleague yeminyanga, leyo colleague mangabe isile kahle kanti why kufanele ikufonela ngo7, yabo. Yini le ephuthuma kangaka engafanele ilinde kusasa, unless kuyisimo engempela esiphoqayo, yabo. But ayikwazi ukuthi kufonele nje kube into ejwayele ukuthi kufonela ngo7, kufonela ngo8 kodwa nibe niphuma u4 emsebenzini, yabo. So lo muntu akakuhloniphi and kufanele umtshele, yabo, ukuthi no anikwazi ufonelana ngalesikhathi, isikhathi lesi sami nawe. So mina ngizocabangani mangabe uphuma uanswer phone yeminyango colleague yakho, yini le nikhulumayo ngalesikhathi, yabo. Njoba ngisho unless iphoqa nakhona kufanele leyo colleague ijwayele ukwenza into efana naleyo. So ukhuluma nje nomuntu umbonise not ukuthi uyalwa naye, then isinqumo kobe sekuyesakhe. So ake simhlambe ke usumtshelile wambekela kanjalo etafuleni and then yena uthi hayi unganami nje lona ungenza okwenzayo, mina nje ngeke ngize ngihlukane naye, yabo. So wena kufanele udecide. Omunye enye insizwa uthola ukuthi asifani sabantu, omunye angavela athi hayi because awukwazi ukungilalela mangabe nginenkinga and awuzimisela ukuthi uhlukane nalo muntu ozwana naye nikhiphana naye niye ko Florida nakuphi nakuphi, well lungile qhubeka naye but mina sengihambile. Omunye ahambe phele kanjalo, asifani sabantu. Omunye because lo hamba uthothi uzokwazi ukubekezela, uthola ukuthi mangabe sehlukene le ntombazane uzokwazi ukubekezela, yabo, kuba yedwa uyakwazi ukuba yedwa, akaphoqelekile, uyabona ukuthi uyakwazi ukuphila engekho umuntu athandana naye. So kubalekile futhi nalokho, yabona mangakwazi ukuhlala wedwa njalo udinga intombazane ohlukana nale kufanele uthole, kufanele uthole, yabo, yakulimaza leyo nto. Kufanele ukwazi ukuphola uhile kahle and then ukwazi ukuthola omunye umuntu. So omunye umuntu unjalo, so angathi nje hayi ngoba uyahluleka ayiphele into yethu. Omunye uthola ukuthi hayi ngoba uyahluleka, uthola ukuthi awuzozithulela abekezele but usebonile ukuthi hayi la angilalelwa and angisiyona i-priority. Okay, kulungile, thothi uzobekezela, not kahle uyabekezela, uzohlala nje just ukuthi kufezeke izidingo zakhe but inhliziyo yakhe uyazama ukuthi ayikhiphe kancane kancane, yabo. So uyabheka thothi mhlambe usayaqalaza la ngaphandle until azamthola omunye umuntu. So mangabe semtholile omunye umuntu uyakwazi ukuthi amshiyele.
asifani sabantu. Wena kufanele uzazi ukuthi uhlobo luni lomuntu. Mangabe uzokwazi ukuphila ngaphandle kwakhe, uhlale nje ube single until uzothola omunye umuntu well. But mawuthi ngeke ukwazi uzobekezela leso sikhashana leso up until uzothola omunye umuntu. Kukwena sihlukile sabantu. But uma umuntu ekhombisa ungakuhloniphi, ungayibona ivalue yakho, well ke kukusiza mfowethu ukuthi uthathe isinqumo esifanele. Njengoba ngikutshela ukuthi singabantu sihlukile, wena efanele uzazi ukuthi inhliziyo yakho ukuthula kwakho ukuthola kanjani. Yabo. So ilokho ebengakutshela kona ngodaba lakho luka Male Bestie. Yabo. So Male Bestie ungamthatha njengani? Njenge vice boyfriend noma deputy boyfriend. So shoulder to cry on, abanye basho njalo. Mangabe nixabene uzogijima ku Male Bestie, hayi wenza ukuthi Male Bestie uzokwenza kufanele, uzomduduza phinde amenze njalo. Yabo. So be careful indaba yo Male Bestie. Uma nje umuntu engakuhloniphi mfowethu, not ukuthi intombazane kufanele uyishayele umthetho, ngohlezi ngisho lapho. Umuntu omdala, mawuthandana nomuntu omdala, unless uthandana nengane, but mawuthandana nomuntu omdala niyabonisana naye. Yabo. So niyabonisana bese kuba kuyena umnyaka athatha isinqumo ukuthi okay, njengoba umbonisile wazizwa izikhalazo zakho, yena sekukuyena ukuthi wenze njani. Uyakuvaluisha noma akakuvaluishi. So lapho ivalue ingakho khona, well ikhona somewhere. Yabo. So uyithola somewhere. So I hope ukhona ukuzwile. Nangu Andile Hlophe uzokuthola ku YouTube qhawe ngisematasa, ayikho inkinga mfowethu kuleka. Nangu no Lindu Musa Khanyile, nangu no Team Vilakazi, imqeqeshi lonto bengayinaki yazi ngiyabona ibalekile. Yeah, so kunjalo nje. Ngibonge kwinsizwa ezitheza Paula ngalesikhathi kade sagcina uba live, sisazoqhubeka ke sibe live, ngithemba ukuthi khona okuncane okufundile ngoba phela inhloso yethu kuleli khaya kwenza njalo ukuthi sifundisane. Yabo. Sharp.